Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwindozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yodwa ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Emva kokusabalala kwevideo la kubonakala khona unkosikazi kaNgizwe Mchunu ekhihla esikanandi. Abaningi lapha nasebefikele umunyu kakhulu lapha nakusibonile ke nabaculi abaningi lapha ukuthi sebemsekile lapha uNgizwe Mchunu bakhombisa ukungaphatheki kahle ngalolu daba lokuthi ke kudlale ngomacingwana kangaka. Kulawo baculi singabala khona uDuma Kahle, sibale lapha uMdumazi noNjoko lapha iHobosha, sibale noKhangelana umfoka Mhlongo lapha baphumela ubala baveza ukuthi ngempela bahambisana nalesi sinqumo esithathwe inkantolo ukuthi ke uNgizwe umfoka Mchunu angayitholi ibheli ngoba ke siswile ukuthi necala selihlehlile lapha lizoze liqulwe kahle lapha ngi28 zika July. Kanti ke makuthi awuzuyibona le video la khona unkosikazi kaNgizwe ekhihla esikanandi lapha ekhombisa ukungamisana ngempela nesinqumo senkantolo lapha. Uyibambe le video lena bese sihlangana lapha kwi-comment section ushiya uvo lwakho usho ukuthi wena ngabe uthini ngale video lena efikisa umunyu kangaka bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Kusho ukuthi how do you feel wena umakoti wakhe and you've been there supporting him? Ufila kanjani ngalokho sekwenzakalile? So how do you feel? Angazi ukuthi ngizofila kanjani. Okay. Ngizobiza uShaka nosenza khona ngithi bathule bethimba bedlala ngechulu kukunje. So honestly guys, I'm not in the mood to talk because no, I'm not ready.